sanibona. Kunjani? Ngiyaphila njani? Sikhona ungathi kuvusa usalele nje. Cha ngilele. Okay, ngizwe down. Mhlamba siqale ngokuthi sizolane nani nafihla kahle ngempela sonto. Isapihlanzini kodwa angengicela ukuthi khuluma u-auntie because mina ngikho right. Oh ngekusakhuluma wena auntie okay lethu auntie singajabula ukuba nomuntu omdala. Auntie sikubingelele sikwamukele ku Khoze Ekseni. Auntie siyakubingelela sikwamukele ku Khoze Ekseni. Yebo njani? Sikhona auntie mhlambe just for I-purpose ye radio igaba lika auntie nesibongo. uDudu kwaNdemande. Dudu kwaNdemande. Andi siyabonga ukuthi uvume ukukhuluma nathi mhlambe ngizophinda ngiqale ngawa amazwi engiwasho kunompumelelo ukuthi siyazolana nokudlulelwa kwenu umshana okade oshonile. Mhlamba siqale ngokuthi sikhalisane nani ngase ngimbuza ukuthi nafihla kahle ngempela sonto sibuya kuyona. Cha asihlanganeze kahle saphazamiseka kakhulu. Okay niphazanyiswa yini ma? Sasiphazamiswa amaphoyisa. Okay naphazanyiswa amaphoyisa mhlawumbe uzongichazela ngokuhamba kwesikhathi mhlawumbe ke siqaleni ngendaba esematheni kakhulu la abantu becabanga noma kunenkolelo zokuthi umnqobi uyena beumholi weqembu lemkhulukude belikade lihlupha abantu bunjani ubudlelwane bakho njengo auntie nomnqobi bebunjani ubudlelwane bakhe futhi nezinye ingane nawo wonke umuntu ekhaya uyingane njani mangathi uyamchaza Ayibe ingane nje efana nezinye ingane nje engenankinga. Siyakushwama nje konke nalowo sikuzwayo. Engenankinga wenzani for ukusebenza njengengane? Ayibe lo 350 nje. 350 lokahulumeni. Yeah. Usikole usiqedile wagcina kuphi ukufunda kwenzekani beyiphilisa ngani ngale kwa 350? Isikole akasiqedanga. Ngathi indaba zamabhedi ke mina kodwa nje yasiqedanga isikole. Khona okuhlebelayo ma. Oh bathi grade 10. Yeah, sengathi ngakuhlebeli lo ngale ngoba uyasidisturb manje uthi uqedile wena utaqedanga agcina ngingasazwakali kahle. Kodwa manje ngizaba ukumbheka akasiqedile isikole uholo 350 la atholakale khona elimazana noma ke kusolakala ukuthi ubedubulana namaphoyisa ubehamba ngeemonto ehamba phambili. Kwenzeka kanjani lokho? Lifestyle audit ayikuvumi ukuthi ungathi uholo 350 kwazi ukugijima ngeemonto ephambili kanje? Angizwanga kahle ukuthi owegijima ngemoto kuphike ephambili lapha tholakale khona kunezinsolo zokuthi ubedubulana namaphoyisa ukuthi ubehamba ngeimoto ebezikhona ngizama ukubheka umuntu oholo 350 kahulumeni mancane amathuba ukuthi engaba neimoto ahamba ngazo wengahambi ngemoto ephambili wayehamba ngenyawo ikade uhamba ngemoto eUber weqasha imoto eUber owayiqasha imoto eUber ngekade kwenzeka lo yebo mhlambe yini ngokwazi kwakho ante eyenza ukuthi agcine eyekile isikole egcineke isikole kusho ukuthi mhlambe wayebona mhlambe ukuthi akakwazi ukuphumelela ephambili ngasi ngithina ngathi nani njengabantu abadala ngizama ukubheka nje uanti ufana noyise phela wena wavuma ingane ithi yasiyeka isikole at the age of 22 ingane zamanje phela manje ingane uyoyithuma esikoleni ihamba ithi esikoleni kadayisa yabo ngeke uzikwazi ngoba izophuma igqokile wena uniform kuwena bese kanti ayisikoleni bese uyayeka nawe ngoba naku sekuzingane zamanje kunegama anti abambiza hayi ukuthi ayeke ingane sorry hayi ukuthi ayeke ingane okay yatshela ingane esikoleni yaye esikoleni kwazi wagcina ukuthi iyayeka ngoba manje yayivela ingayi ihlala phansi ifeyila futhi ngoba yayiphuma la esikoleni uthiwe esikoleni ayifikanga yabo Shuthi ingane ehlupha senzani njengabazali ezimene njengalezo ngiyazi ukuthi angikuthwalisi vele awuyena ubaba wayo nomama wayo uanti mhlawumbe nawe uhlala emzini wakho njalo njalo sicina siyicontrola kanjani ingane njengaleyo ithunyiwe yethiwa yesikoleni ayiye esikoleni ihambe yohlala nabangani bayo ngiya assume and then isivele sikubona kuyinto enhle nje esiyibekezelelayo cha akuyona into enhle leyo sasingayithandi impela ukuthi ingane ingayisikoleni okay kwangabikho ukuqondiswa kwegwego kwenzekalayo angizwanga kwangabikho ukuqondiswa kobugwego benzakalayo sazama njengabazali
Sasuleka phela ngoba ingane ingane iphinda ama class izibe ndala isigolozela ubusakwazi ukuyicontrol. Mhlambe kuleso simo nje nani nakho kubambisana nesikole kulezo ikhathi ngicane nesikole sasiphatheke kabi ngesimo sakhe. Sasikwazi ngoba sasixhumana nabasesikoleni. Aha. Kwagcina kanjani nabagcina sebeze bayeka. Yebo. Bagcina sebeyekile ngaleso sikhathi engayile esikoleni wayethi kunina uphuma yekuphi? Wangathi mebengayile esikoleni bengabuye ezela ekhaya phela ubuya ngesikhathi sesikole sekubuya ingane. Okay. Ube ngazi ukuthi kade esikoleni. Ube ngathi ubeyile esikoleni. Sekuhamba sekuyahamba seniyathola ukuthi hayi vele akasafundi lo muntu. Senibona abangani mhlamba asenabo. Bakhona yena abangani abasha abanixwayisa ukuthi awu bani labangani. Hayi besingaze sibaboneke abangani ke befika lana kababa. Mhlawumbe bebefina ngale ngaphandle kwethu. Nibeni ekhaya nje ubebizwa ngomnqobi. Yebo. Benilazi leli lika Hitler 10. Hayi besingalazi lelo gama ka Hitler. Niqale nje ukulizwa nini? Igama la Hitler silizwa manje thina ukuthi beHitler. Lekhaya ukuthi mina naye uHitler le. Okay. Manje besikhathi sedasavuma siya kwenye indawo ngicela ukuvala ngalokho siqala uthe ube ingane enhle njengamanje esinye isithombo sipaintayo uyabona ukuthi khona ukuphuma kancane esandleni obekukhona usengaphinda ume ngamagama akho ukuthi ube ingane ehlonipha yenza yonke into ekhaya. Abehlonipha nje kwashe emphakathini nje behlonipha. Okay futhi anazi lutho macala akabekelwa wona ongabe ngawokushaya ngaba ukubulala abantu ababalelwa kulishumi nakho konke lokho kunya kusho nezinto ukuthi ube nazo ezithola ngobugebengu niyakushwama lokho ningabazali. Siyakushwama nje singabazali ngokuthi abesazi ukuthi uvikele umphakathi nje bengekho umuntu ohlukumezekayo le emphakathini. Bewuvikela kanjani? Begadile nje ukuthi akho umuntu ofikayo azohlukumeza abantu. Ekhatha kanjani na 22 ma? Ekhatha ngani? Cha bekhuluma nje ngomlomo labafana. Hawu bekuyi police forum kuyilama forum amaphoyisa afonye emphakathini? Hayi bingekho ku forum la kumphakathi wethu. Ube iskepe? Hayi bengesona iskepe. Behlangana nje nezingane ukuthi asivikele indawo yethu. Should be more of a motivational speak ukuthi nje lalelani bafana nakho umuntu ozokwenza ubugebengu la. Yebo. Okay man osizwa kahle. Nakho ukhala ngamaphoyisa enzeni amaphoyisa kuba ngiyafisa ukuthi iside lenu njengomndeni lizwakale afike aniphazamisa anihlukumeza ngokwenzani. Asiphazamise kakhulu amaphoyisa ebengaqali futhi ukuthi ngeke sashehlele emuva ngiyoqala ekuqaleni. Asiphazamise kakhulu amaphoyisa kusukela nje ishonile nje. Akuniphazamisanga ukwenziwa ntomba. Okay sorry bayasiqhubeka. Ngoba asikwazanga ukuthi simeze esefikile la ekhaya ngendlela yosiko ukuthi umuntu mengabe eshone ngesikhali fona gesi sangakwazi ukwenza lokho ngoba avane nje afika lana sishaya abantu kwasakhonkonzo lana abantu bakhishwa abantu nje beshawa nje abantu kwasala umndeni wodwa njengo anti umntaka bhuti wakhe ukuphathe kahle ukubona lento ebesiyenziwa ngabantu ombazana emncwabeni for umuntu obemuhle kangaka emotivate abantu enza izinto ezinhle ekhuza ubugebengu evikela umphakathi. Uthi bani uphatheke kahle ke? Ngisho wena ukuphathe kanjani ukubona abantu bedansa kwenziwa yonke lento bebekade yenziwa zingane emncwabeni kamuntu omchaza kanje? Angiphathekanga kahle ngoba futhi lokho bese kwenzeke wona bengenzeki la ekhaya. Kodwa nawe kukuhlukumezile ukubona. Noma mina bengingekho wona bengisele ekhaya kodwa ngikuzwile lokho ngakubona ukuthi kwangihlukumeza wayi khona kwala ekhaya ukuthi ingane asikhuyiphanga ngokomthetho ngako ehukula la ekhaya. All right ma simple. Ma njoba nibancane ekhaya nona umndeni omkhulu. Cha umndeni omkhulu omuye bongafikanga. Bebebambe mhlambe bebebanjwe yini? Besaba abantu babe befona bese kucabantu bayashawa. Okay ngibona umfanyana lapha sithe uma simbona umfanyana obephethe ihlahla umfowabo mhlawumbe noma benimkhethile njengomndeni ukuthi nango ozophatha ihlahla ahambe khuluma. Ingoba bese umalume wakhe bese eshayiwa amaphoyisa kumandulele phansi wase kuthathwa ingane obhuti wakhe umzala kuyena
ukuthi kube yona emthithayo manje ngoba amaphoyisa ngendlela besehlukumezeke ngayo ehlukumezeke ngayo ingane ithi kwazile kodwa kufanele ngabe ufisa ngumalume ithini ingane ikwazile ukwenza konke lokho imicikilisho yehlahla lesuku yenziwa mhlawumbe umuntu mase ingane yazi lutho ingane phela yazi lutho ngathi nje akhambanga nje kahle ngoba ayikwazi ukwenza izinto efanele izenze okay yabo mase kuyathathelwa phezulu ingane itho enza kanje ngani kanabi kade ishayiwe futhi alright ma no siyabonga kakhulu kodwa nje awuyazi ukuthi ungabavulela amaphoyisa icala ma amaphoyisa ngiyavula icala ngwasalivula eqaleni bathi amaphoyisa sibopha amaphoyisa lamaphoyisa akwaboshwa bangabe ukuthi siyawabopha kuzofuna sihambe endaweni ngoba azosifuna ngasithola sibulala ngoba afika futhi asisabisa athi kuyena umalume wengane nina nihambile nawo sibopha sekuyakwenzeka kudala njengoba ngithi nje ngikha phezulu ngoba indala nje afika eqaleni abashaya abulala nendawo le ekuthiwa umsamo abulala zonke into zomsamo efuna yena umnqobi njalo ngeinsolo zobugebengu yebo ashaya lo ntombi lo udadewabo sahamba saye emaphoyiseni lapha sabo saye enkantolo eBridge sithi siyomanga lapha wathi eBridge City awunimangalela amaphoyisa ngeke aza amaphoyisa azaboshwa okay ma khona uphiko olubizwa lasaba okay ma khona uphiko olubizwa ngeIPD sengathi ungahamba ungagooglisha lona bese uyobika kulona okay IPD ngakayisizanga thina ngoba phela yazi ukuthi okay kulungile mhlambe ngithiya ngakumina nje sengivala ekugcineni andi nithi umnqobi ubengayisi isigebengu hayi bese ngamazi ukugebengu thina ngoba nomakhelwane futhi khona kumakhelwane la mhlambe ngamkhulumisa nje be protect umphakathi yeah esquad yophila kasazi ngali khuluma